Sanibingelela nonke emakhaya kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli nathi la ka-Black Life TV. Namhlanje sihle nomfowethu othi kunemfihlo afisa ukuyikhipha. Sawona. Yebo, sawubona. Ninjani? Siyaphila mthandi. Siyaphila. Mawuhleli lesi situlo kusuke kukhona imfihlo ofisa ukuyikhipha. Ubhuti ngicela abingelele lapha ababukele emakhaya asho ukuthi udabukaphi. Igama ngingulelami. Ngidabuka kwaNongoma. Ngizokhuluma into engiphethe kabi. Ekuphethe kabi. Eyimfihlo kumina. Okay. Mawuthe imfihlo mhlambe imfihle kanjani? Ungakwazi ukuthi mhlambe usithathe usibeke. Uma ngikhuluma ngemfihlo sishaba ngikhuluma ngento eyaziwa yimina ngedwa. Eyaziwa wena wedwa. So akekho umuntu olaziyo lolu daba. Cha, akekho. Okay. So udaba lithini? Udaba ngithe ngisukile emakhaya ngeza eThekwini. Kungithi kumfanyanya nami ngizizamela ngathi kanti lo sisi lona sekhulelwe inyanga ezintathu. Sathi ukubambisana ngokwethanda. Imake mawuthi usekhulele inyanga ezintathu usho ukuthi kena umfice esekhulele. Ngifice esekhulele. Okay. Ngingaboni ngingazi mina. Bungazi? Ngingaboni. Okay. So manje ukuthole nini uthi ukhulelwe? Ngithola engabeni kwesikhathi ingane seyikhulise siqhubeka nothando. Manje ke ngiyaxolisa ukubuza lokho ukuthi kena akashonga ukuthi ukhulelwe na 3 months so wathola ngokuqhubeka kwesikhathi. So waxolisa noma kwenzakalani? Ya wayewaxolisa. Wabeka emveni kwesikhathi esincane wabelwa ngishiya nayo lengane le. Okushiya nayo ingane? Nayo ingane. Ungayena ubaba wayo? Ngayena ubaba wayo. Okay, emva kwalokho waqhubekana. Lengane ngakukhulisela mina lengane sahlala ngane ngakukhulisela ngalengane. Wasuka nami ngoku yakhula ingane seyindala manje ingane. Manje ngoku nami ngathola umuntu ngoku eniphilisana naye. Umfazi bengisho kanjalo ngibathina amazulu. Mawuthi umfazi nashada? Sashada umfazi. Okay. Manje ngoku lo ngikuyimfihlo njengoba ngichaze lo kuyimfihlo kumina ngaphakathi lento. Ngithi uma ngisenza umsebenzi ukuthi mase umsebenzi ekhaya uchitheka zonke izinto, uchitheka utshwala besuku. Ngoba singamaZulu siyasenza isizulu. Uchitheka utshwala besuku, izinto nje zibheke ecaleni. Futhi lento lokho ngidla kancane kancane lento. Imake wo. Uthi kena uthola umfazi. Right? So umfazi bengazi ukuthi le akuyona ingane yakho. Umfazi bengazi. Awumtshelanga. So niqhubeka nje emshadweni wenu ingane anisho ukuthi kena akuyona yakho. Ingane intombi noma umfana? Umfana. Okay. Asiqhubeka lokho ngidla mina lento le. Ngidla uma ngenza umsebenzi emsama ekhaya zonke izinto vele zibhede. And futhi umfana lo uyakhula naye umfana akalentozile akamini naye uyakhula futhi. Ngicela mase uzongangena esigabeni sokudala manje. Ngeswaye ngathela isinqumo sokusethi ongcono ngoba ukhona umama enginaye. Umama ongcono make ngize la ekhaya ngizocela usizo. Okay, so mawuthi kena manenza umsebenzi kunezinto ezirong eziningi ezenzakalayo. Yini eyodwa nje noma ezimbili obuyibona ukuthi akufanele ngabe zihamba kanje? Ngicabanga ukuthi mangishisa impepho ngoba ngithatha isizulu sibeke emsamo ngesizulu sibeke emsamo emakhaya. Uyasa sichithekile. Mangibuza kulo makoti enginaye lapha naye akazi. Ngibe bese ngihlele ngathi ngisetoilet ngicabanga lento inoba yileni into le. Manje ngisaba ukumtshela. Senishade iminyaka ngaki nonkosikazi wakho? U10. You10. So ku10 years wonke lona unemfihlo ukuthi kena lo muntu amkhulisayo athi umfana wakhe ngoba ngiyacabanga ukuthi kena naye lo mfana uyamkhulisa ngoba uthi kena hayi indodana yendoda yami so kufanele nginakekele. So wena kulo 10 years lemfihlo le uyigcinile ukuthi kahle lo mfana akasona ihlobo la ekhaya. Yebo. So manje mawucabanga ukuthi kena usumtshela lolu daba lokuthi kena hayibo lo mfana akuyena wala ekhaya. Ucabanga uzoyithatha kanjani? Ya yikho ke ngicabanga ukuthi kuzomphatha kabi kona lokho. Mhlawumbe ngingachitheka nje umshado yikho nje ngithi ngizelana nje ngizokhava umshado wami. Ngingachitheka nje umshado. Emveni kwesikhathi singabe nginemfihlo ngihlala naye endlini. So uready ukuthi ke nilahlekelwe umshado wakho? Cha ngikho angithandi kulahlekelwe umshado wami. Okay, so ngicela ukubuza omunye umbuzo engicabanga ukuthi yena omunye umbukelo ohleli lapha ekhaya uyayibuza ukuthi wayigcinelana ingane engayona yakho? Ukuthi
ngithanda uma wayo isikhathi esiningi umuka kuma wayo bathi ingane ngayikhulisa senze ifair enziwayo khona la mhlawumbe senze ifair ngiyikhulisa ngayithandi ngani ngithanda uma wayo lo wangishiya. So manje unkosikazi mayibuza ukuthi-ke na hawu baba wasekhaya, le ngane le ngoba phela uma wayo wakushiya wena waqhubeka wayikhulisa uyikhuliseleni, ithini impendulo yakho? Impendulo yami mangabe ngibuza kanjalo umama wasekhaya ngisho ukuthi le ngane ngiyayithanda ngoba ngayifica isencane. Ngiyayithola isencane le ngane ngazikhulisela yona. Ayikhulisela yona. Ngikhetha uzobuya uma ngazikhulisela yona. Okay. So uya-understand ukuthi-ke na ngoba uzokhipha imfihle kanje, unkosikazi wakho for 10 years ukhulisa umfana ecabanga ukuthi hhayi ngikhulisa indodana yomyeni wami. Uyacabanga ukuthi-ke na ingozi ukulimala azoba nakho kungakanani? And wena are you ready yini ukuthi-ke na ubhekane nalokho? Ngiyazi ukuthi kuningi ukulimala ozokwenzeka futhi mina ngi-ready ngokwami. U-ready? So mayithi unkosikazi hayi baba ngiyaphuma mina kulo mshado. Deswake ngingazocela-ke la ekhaya ukuthi ngisize into ezinjalo. Ngizocela ukuthi ngisize ezintweni ezinjalo nemfihlo Uyikhulume. I know wenze kahle impela ngoba-ke na vele phela su-Black Life TV, so yenza sure ukuthi-ke na nithola nama-marriage counsellors anisize ukuthi nikhulume, family counsellors, nikwazi ukukhuluma lolu daba sibone ukuthi-ke na inqubela phambili ithini. Kuthiwa okoniwa ngomlomo kulungiswa ngomlomo futhi. So manje-ke asithembe ukuthi-ke na after siqedile ukukhuluma naye simfonelile sambikela lolu daba uzokwazi ukuthi-ke na akwazi ukulamukela and then nikwazi ukuqhubela phambili. Wena usu-ready ukuthi ukhulume naye? Ngi-ready message. Hhayi asimfonele-ke then. Ngihleli ngedwa la ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with u-EasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakhumbula uBlack wethu uthi uno-Q akusiyona u-CK but uno-Q, so usebenzisa uthi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku-EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahhala mase bekunikeza nama-spins ayi-25. So ibani ni-register, ngiyathanda kakhulu. Bye. The Black Life TV. Okay, na iyakhala. Hello? Sawubona unjani? Yebo, siyaphila. Siyaphila. Ukhuluma noLungisala waka Black Life TV. Kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Ngihleli nomyeni wakho lo othi-ke na unodaba afisa ukukhuluma nalo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakwazi ukukhuluma. Okay, ngicela umbambeleke. Yebo sabo. Cibela. Yeah. Ngila Black Life TV. Black Life TV. Zokhuluma ngengane yethu uSiyanda. USiyanda kahle washiya usisi wakhe. Washiya ingane, washiya umama wakhe uSiyanda kahle. Okay, ngicela wehlisa umoya. Ngiyabona right now usho kena into eziningi engahlangene. So ihlisa umoya umtshela iqiniso nje umama. uSiyanda. Sikhuluma ngoSiyanda ohlala naye lapha ekhaya. uSiyanda washiya umama wakhe iminyaka. Manje ngizelana ngizokhuluma ngalo yomfihlo ngingakuchazela kanti ngakuchazela kangayo ukuthi kwenzakalani. Yebo kunjalo nkosikazi. Manje meshiwe umama kuwena wakuthatha ndlelani? Ngamthatha phina mina ngamkhulisa njengoba wona wafika sevese ekhona. Ngoku njengoba ngezinto ukuthi azenzile izimo umsama zonke izinto masithi siyazama nempilo imile. Asephima sengithi manje ngizokhuluma iqiniso kahle yini la kwenzeka kanje. Manje usiyandakana babani wakhe njengoba kuwena uthi usuwena
Cha nkosikazi. Uchaza ukuthini ngicela ukuthini mina yini lo ufuna ukungitshela yona yazi ngizwa into ungitshela yona. Wangamchazela ukuthi umama kaSiyanda uthandana naye. Ya umama kaSiyanda ngangithandana naye nkosikazi. Sonke lesikhathi lesi uthulile awungitsheli yonke lento le. Uzongitshela manje futhi uyalapho kube nzima ukuthi uzongitshela mina nje straight sikhulume nawe leyo nto. Phela nkosikazi ngisaba ukuthi manje kuzobe kubhidlike nomshado nalolo thando lolo selukhona senini ngisaba ukuthi kuzobhidlike swazi lapho ukuthi ongcono angizelana ongcono. Ngizocela usizo. Usale noSiyanda wakho kube kufanele usale naye uSiyanda wakho. Ngiyaqole Ngale ndlela lo wenza ngayo futhi ulinde uMakaSiyanda njengoba ugole uSiyanda wakhe ulindile. hayi nkosikazi angeke ngikwazi ukuthi ngikwenze lokho wena khona enhlala naye. Yazi mina ngiyayizwa lento yakho. Ukahle kahle nje ongcono into ekufuna yenzeke kufuneka sikhulume nje kanje. Sawubona. Ungichazele kahle. Yebo masawubona. uLungster lona ngiyabona ubaba wakwakho la ushawa amatata uyatatazela akasixoxe nesitori esiqondile uthi lana indodana yeni leyokuqala yashiwa intombi yakhe ayeyithanda so yamshiya wahamba intombazane leyo yamshiya nengane wasebona ukuthi akayikhulise so uthi udaba lakhe inkinga manenza umsebenzi emsamo uyabona ukuthi ke na izinto ayisahambi kahle and kuyambuyela lokho ukuthi phela hayibo lo muntu ngevele idlozi lala ekhaya limbone ingakho ke namhlanje ela ka Black Life because uthi besaba ukuyisho le ndaba ngoba usevikela nawe umshado wenu. Hayi ngiyakuzwa sisi ngiyayizwa futhi iyangithusa nje lento mina iyangidina futhi khona lapho phakathi kodwa kusho ukuthi ebengicela mina kuyena ukuthi sibonane sikhulume kanje umlomo nomlomo. Okay so lento leyo kodwa ichazani ke for umshado wenu? Hayi angeke ngisho lutho kwamanje yabo njengamanje iyangehla yabona into mayiqhamuka ikwehla ungalindele lutho. Kusuke ngekho lula ukuthi ungasho ukuthi isinqumo uzothini. Wena ikhona insolo kuwaba nazo ukuthi ke nayi lo mfana ngathi akusiyena la ekhaya akasabeli la ekhaya? No benganakile mina benganakile nhlobo nje. Munganakile. Okay so akhathe niqala ukuthandana wathi umfana kaba Wathi eyakhe ingane. eyakhe so nawe njengomama wayikhulisa ngoba phela ukhulisa indodana yomyeni wakho. Yebo ngifica vele ikhona kodwa manje mase ngitshela kanje hey angisezofika kahle. Okay ngizoneza umyeni wakho la asho amazi okugcina mayelana nalolu daba ngoba ekugcineni kosuku angithi kufanele ilungiswe le ndaba because ngiyamuzwa ukhuluma ngemsamo ukuthi ayisahambi kahle ngisho noma nenza imicimbi ayisahambi kahle okusho ukuthi ke noma singalibalekela kodwa kufanele sibhekane nalo. Okay ngizomnikeza ke nje ifoni ukuthi akhulume amazi okugcina. Yebo nkosikazi. Kiba ngichaza ukuthi hayi socela ukuthi ongcono ke sihlale phansi kahle kahle siwu2 bese siyilungise le ndaba sekusekhaya. So ukuthi vele uthando lethu. Ngibona ongcono okuyokwenzeka lokuthi ufike uhlale kanje phansi sikhulume kahle yonke lento. Oh ngabo kwakho. Okay hayi kulungile. Okay no siyabonga mama for isikhathi sakho. Yebo. Okay siyabonga. Ay mangithi ngiyamlalela unkosikazi wakho umuntu ophansi. Umuntu ophansi because omunye umuntu osifazane ngiyazi mina ngami nje ngabe ngiyahlanya ukuthi ungiyekile wangiphilisa ngamanga for the past 10 years and right now uthi ke na ucela nikhulume uyavuma ukuthi haya akukhulunywe ngalolu daba. Hayi nami ke ngiyabonga kakhulu ukuthi ngithole usizo. So manje uzodinga olunye usizo oqhamuka la ka Black Life like ama psychologists, family therapy khona mhlawumbe olunye usizo uzodinga kuthini? Like mhlawumbe udinga counseling. Ya ngizokwenza ngidinga. Uzosazisa. Okay. Wazi ukuthi ke nasikhona ukuthi ke nasikusekele kuyo yonke lento lena and ukuphi okufundile ongayitshela umbukelo esekhaya? Ngikufundile. Akufuneka ukuthi uhlala nomuntu endlini umfihlele. Ngifundile ukuthi kuyingozi kuyawulimaza futhi umndeni futhi kuyalimaza futhi ekhaya.
noma ngabe wenzi lokho ngiyacela ukuthi angabusakwenza ngoba kuyingozi kakhulu. Bonke lokhu umama wabantwana ukuthi unkosikazi angamkela ngoba kubiwe uzobhidla umshado ngisho ngilana ngithi Isho labo ngabe uphelile. ngakuphelile. Ngisho mina-ke nje kuyimina if bufonela mina ngabe uphelile. Yikho ngicacile ngeza ngalapho ngisaba ukuthi vese abantu besifazane phela abazweli abantu besifazane. Yeah. Ngibonge ngokuthando ngiphethe ngale la ekhaya. Ayi okay. Nonezela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke na akukho okufihliwe ongasoze kwavela noma singakufihla sikugqibe kodwa kunendlela ukuthi upurutshele kuvele. So kubalulekile ukuthi mawukhona into eyimfihlo uyikhiphe ukuze ukwazi ukuthi-ke na izinto zasekhaya zihambe kahle ziqonde futhi Black Life TV right now sithi siyabonga kakhulu ukuthi-ke nani nathi siyanithanda. Please don't forget to like, share and subscribe. NgiwuLongstar, ngingithanda kakhulu. Ngihleli ngedwa la ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register, ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.